أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa nesihawu. Ngiyakholelwa kusithunya sika Allah. Naloku Allah asembulela kona esiphuma noma isambulo esivela kumdali waso. Ngiyakholelwa kuzo zonke lezi zinto lezi engizozibala. Ngiyakholelwa kumdali wezinto zonke, umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholelwa kuzithunywa zakhe, ngiyakholelwa kuyizambulo zakhe. Kuzo zonke izithunywa zakhe asikho engisiphikayo, asikho engisihlukanisa nezinye. Kuzo zonke izithunywa zakhe ngithini? Ngizwile, ngiyavuma, ngiyalalela. O Allah, thethelela ke izono zethu, thethelela iziphambuko zethu, uthethelele amacala ethu, ngoba wena ungumondli wethu, ungumdali wethu. Silalela wena, sizwa wena, sihlonipha wena, sidumisa wena, and siyazi ukuthi ngelinye ilanga lomhlaba sizowushiya sibuyele kuwe. Manje ke ngifuna ke ukukhuluma ke ngezinsika ezinhlanu zenkolo noma eziyisithupha, ngezinsika noma ngamagatsha ayisithupha enkolo. Igatsha lokuqala, amantu billah, ngiyakholelwa ku Allah, ngiyavuma ukuthi Allah umdali wami nomenzi wami nomondli wami, uyena umenzi wezinto zonke, ngaphandle kwakhe akekho uNkulunkulu. Wa malaikatihi, ngiyakholelwa kuzo zonke izingelosi zakhe azidalile ngokwezinhlobo zazo, njengoba eshethi ezinye zinezimpiko ezimbili, ezinye zinezimpiko ezintathu, ezinye zinezimpiko ezine, ezinye zinezimpiko eziningi, njengaye nje uGabriel, njengoba kuthiwa unezimpiko ezingamakhulu ayisithupha. Wakutubihi, ngiyakholelwa kuzo zonke izambulo zakhe zeqiniso aziletha kubaprofeti bakhe kwizithunya zakhe ngokwehlukana kwazo ngokwemikhakha eyahlukene. Warusulihi, ngiyakholelwa kuzo zonke izithunywa zakhe azithumela emhlabeni. Waliyawmil akhir, ngiyakholelwa futhi elangeni lokugcina ukuthi ngelinye ilanga lomhlaba lo sizowushiya, kuzofika ilanga lokugcina empilweni zethu. Wal qadri khairihi wa sharrihi, ngiyakholelwa emandleni kamdali okwenzeni okuhle nokubi, ukuthi yonke into enhle esiyenzayo kunguyintando yakhe, nento embi esiyenzayo lawo mandla lawo futhi nawo futhi siwathatha kuye. Kube kimi ke nawe ke mfowethu ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyakwenza okuhle ngizobusiswa, ngiyakwenza okubi ngizojeziswa. Konke lokho kuvela ku Allah, min Allah Ta'ala, kuvela ku Allah ophakeme kakhulu. Wal ba'thi, novuko ba'da al maut, emva kokufa, novuko evukweni labafileyo, sesivukela ekwahlulelweni wonke umuntu eyokuhlulelwa ngani ngokwemisebenzi yakhe. 1. Amantu billah, ngiyakholwa ku Allah umdali wento zonke. Wa malaikatihi, wesibili ngiyakholelwa engilosini zakhe zonke. Wa kutubihi, kuzo zonke izambulo ezalethwa emhlabeni zeqiniso. Wa rusuluhi, nazo zonke izithunywa zakhe asithumela emhlabeni, asikho engisihlukisayo nesinye, ukusukela ku-Adam ukuthula kube naye kuze kufike uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthula kube naye. Ngiyakholelwa kubo bonke. Wal yawmil akhir, nelanga lokugcina. Wal qadri khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala, nokuthi okuhle nokubi kwenzeka ngentando ka Allah. Wal ba'th ba'da al maut, ngiyakholelwa ekuthenini ngelinye ilanga sizovuswa kwabafileyo sesivukela ekwahlulelweni. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Lana amagatsha ayisithupha amisa inkolo ye-Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.